Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqiwini sanibingelela sanamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Sihleli noBabu Dokotela ke ubaba wesizwe ubaba ujabulile. Babu Dokotela awubingelele bonke ababukeli bakhe emakhaya. Siyabingelela ubingelelo baba udokotela ubaba wesizwe baba ujabulile. Angiyiveze lento ubaba udokotela is a digital and data specialist. Ukusho ukuthi senze ulwazi izifundo zolwazi lokulapha ngokwase Russia nokusetshenziswa kwemishini ukulapha abantu ngemishini. Ubaba udokotela lo aphinda ngenza iadvanced knowledge of hematology and pathology ngoba ngangifuna ukuzenzela mina ama slides ngingaloko ngifonela umuntu ozongifunda umqondo ukuthi yini ngifuna so that you'll know ukuthi who is Babu Dokotela. Ngenza into esibizwa intelligence medicine uku-understanda nge-medical mafia ukuthi operate kanjani. I did intelligence thesis in terms of herbal medicine and Western medicine. We know ukuthi look psychological propaganda enemy operator and salvation propaganda enemy operator kanjani. I needed to study all those things. Babu Dokotela bawesizwe wajabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. This show is sponsored by Mr. M.E. Zulu. Ake sibheke la Babu Dokotela umbuzo wethu wokuqala. Made health drink ngabe imalini itholakala kuphi? Ake simfonele ubaba uZulu size ukuthi siyamthola yini. If usithi singamtholi nakona futhi kosisebenzela sikwazi ukuqhubeka nezinye izinto. Yebo baba ngicela ungikhombise nobaba uME Zulu wakamedi health drink. Yeah baba sithokoza kakhulu ukuthi sisebenzisane nawe nolwazi onalo emkhakheni okusiza abantu abanezifo ezinokuhambisana nento zaka oncology. Njengomuntu othi uphethe iMedi Health Drink kumuntu othi iMedi Health Drink yini yona leyo? Masikhuluma ngomdlavuza sikhuluma ngani mkhulu? Ngoba umuntu oselimpomba akawazi umdlavuza. Njengoba ukhuluma kanjena nje don't you wanna refer abantu ezibhedlela ukhona nomuntu oseke wafika kwenethi useyenzile i-chemo radiation but ama result bathi bayahluleka kuze kufike kuthini uza kwena asikho yini mhlawumbe isizathu ukuthi besanda umuntu umethu une-cancer usheda ahamba aye esibhedlela? Asilungise spelling mesikhuluma ngobaba uME Zulu sikhuluma ngenyanga noma sikhuluma ngomuntu nje owakha ibhodlela lecancer noma sikhuluma ngomuntu nje odanayo alidayisi kwenze kanjani? Awuyona inyanga mkhulu. Okay, umuthi ikhombo yecancer u3.5 usho ukuthi lo muntu labo 3.5 uzokhipha iminyaka emingaki? Umuthi ikhombo yecancer yokulapha labantu becancer umumnika ikhombo ephelele nje u3500 uyithatha iminyaka emingaki ngoba phela kwa oncology kuba u5 years uradiate icancer.
Anga-default. Mkhulu, uma kukuthi abantu abafuna ukuba ama-distributor outside of our borders and our provinces, Cape Town, East London, Mthatha, even ko-Hammanskraal abathi bafuna ukuyidayisa le product komalelane, uthini kulabo bantu bangakwazi ukuthi baba ama-agent ba-distribute i-product, and if ethenga ibhodlela ulithenga malini, or minimum to buy istock ukusuka imalini? Okay. Ukusho ukuthi le bhodlela yena usuke lithenge ngo-2,000 kodwa funa athathe istock esika 10,000. Okay. Awusinike inamba mkhulu otholakala kuyona? 084 ya uphinde uqale phansi kungasayisheshisi ke manje. 084 69 76 155. Ngoba uyona inyanga mhlawumbe unohlule nenyanga unayo lento ekuthiwa isilwane ekuthiwa i-email address. Ngisho lento ekuthiwa i-email address, wayazi i-email address? Inyanga sinayo phela i-email address, aziyazi ukuthi ihlala lapho, ukabuza ukuthi imalini i-email address. Ngithi nayo idayisa i-email address bakithi kodwa ngonifundisa yonke into koze kube njani. Uzoyiqala phansi ke ngoba sifuna ukuthi siyibhale kahle. Oyisho ke mkhulu? Okusho ukuthi nje uthi Zulu me1951@gmail.com. Ngoba ngifuna ukuthi kuvela ukuthi Zulu me1951@gmail.com. Abasizakale ke abantu mkhulu, siyabonga. Babu Dokotela babo isizwe ojabulile. Besikhuluma nobaba uME Zulu akuyona inyanga. Ingake ne-email address. Inyanga sinayo i-email address. Nginobufakazi balokho. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sikhulumelana ngama-collar girls. Ngabe ukhona yini umuthi onawo for wona nokuthi ama-collar girls yini? Ama-collar girls osisi abadayisa ngemizimba. Labo sisi labayana, what they normally do, they call ama client, but kunobisi esibakhela lona. Sibanika umuthi mase sithi ababilise ubisi mase belifaka eglassini. Mase ke beliphuza lo bisi mase bekushayile khwelo lapha ku VW yakho. Uma umbukile uyahamba uyojikela ngoba ubalekela amaphoyisa, uhamba ujikela upaka imoto ubusami usuza ngenyawo khona ungezubona lo uze kumakhola girls. Yinto abayisebenzisayo, and lelo bisi lolo usuke lishesele nalomuthi lokho ehwabula. Uma ebiza umuntu wesilisa, umuntu wesisuza amawala uza kalula. Same thing applies kubantu bama call center. Nakhona futhi bawusebenzisa lo muthi loyo belube uhabula belube fonela abantu ngesikhathi kufonela, and into eyikhuluma ingena kamnandi angazuthi isile kanti into engasile vese. Those umuthi ke loyo usebenza ngobisi, but
siwusebenzisa kuma-caller girls abantu bama-call center or umuntu osakazi ufuna ukukhomanda abantu i-authority, umuntu osokopresenta kwi-show yakhe odayisa i-product engenamsebenzi azi ukuthi uzoloku ebekele eglasi eloku ephuza kanti yena uphuza umuthi unenze iy'limi uthi usindisiwe kodwa ayibuze enye into mkhulu. Sibonge Babu Dokotela, ake sibheke la. Ey'nyangeni normally baye baholele nje abantu o-2.5. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho lapho, uyavumelana noma uyaphikisana lokho? Lento yobunyanga nokungabi ne-salary rate scale esi-right isisikhubazile thina sinyanga. Iyehlisile i-calibre yokusebenzela ne-moral nje ne-esteem ukusebenzela inyanga ngoba sinobufakazi. Number 1, awazi uhola ngolwesingakhi. Mhla ka-1 uyahola, mhla 7 uyahola, mhla 15 uyahola. Awazi ukuthi uhola, akwazi ukuthi uhola ngolwesingakhi. And then kwakuthi khona abantu abahola u-2.5 enyangeni ongenza ukuthi futhi Babu Dokotela unephutha. Abanye o-600, abanye o-1000. Angikhulumi mina into engiyicabangayo, ngikutshela mina into ekhona. Abanye bahola o-600, abanye bahola o-1000, abanye o-15. Hayi message u-2000 iningi kakhulu enyangeni, iningi kakhulu. Engisho ukuthi thina inyanga if sizoqhubeka nokusebenzisa abantu kanje, lokho kuzolimaza umsebenzi wethu ngoba labantu bazodayisa ngemfihlo. Nginobufakazi balokho, bazodayisa ngemfihlo in order ukuthi bathole imali. Azasho athi umuntu eyibhede engane yami baba ngicela nje khona isihlungu engisiphethe lana esifikile. Muze uthi awuthi ngisibone sohlungu mase kutshela into enkulu ukuthi yilo umuntu ukhipha into enkulu kakhulu. Ufunani? Ngicela nje into just ukuthi ungiphe no 500 ngithengele ingane ibirthday. Umnike 1000. Engisho ukuthi kwenziwa ukuthi ukuba kanti ubehleli kahle esebenza ngendlela ejwayelekile bezoyipreserve information yenyanga yakhe. Babu Dokotela bawesizwe ujabulile siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela kunalabantu abathi Babu Dokotela mina nginenkinga ikhekhe lisahlafuneka inhlobo. I-block stick ingamsiza yini? Ngaba mesikhuluma ngekhekhe sikhuluma ngalento la. Yabo ngiyalikhotha. Hawe ma. Uyozulukhotha. Nansi into oyidingayo. Yebo? Nansi into oyidingayo. Njengoba ngithi mina uyozulukhotha ikhekhe nje, ngiyalikhokha ngalidephuza. Iyanqa ekhekheni. Yakona le brown. Hayi. Brown cake. Ikhekhe limhlophe ehlezeli weak ngazi indaba. Yabo? Ikhekhe le yellow bone, Babu Dokotela umelene nalo. Nandi ikhekhe ibanda nje. Ake sikhulume. Ikhekhe ilento kuyahambisana. I-black stick ifuna ukuthi ulidla kahle ikhekhe, iyenza ukuthi lidleke kahle. Ikhekhe nje i-black stick kuyahambisana. Lana silungiselele abantu besilisa abathi Babu Dokotela. Sibonge kakhulu ukuthi uze nathi usicabanga wena into obuyikhuluma kuyithwala kuphela, kodwa thina amapipeja wathwele. If itoto zakhe engathwele izothwala ke manje. Umuntu wesilisa ugwayi wakhe ufuna ushise kwasekuseni. Ubothi ngizoba late phela ngeke ngibheke nalento, ngizoba late because lento ifuna ukudla kwayo. Lento eyabantu besilisa abathi Babu Dokotela akwenzeki. Awuzochatha. Awuzokuloku uphuza imbizo owuthula ithi ezobuya ilimaze nezinso. Angifuni mina umuntu uma usuyiphuzele indlela into besene ecana inhliziyo kanti umuntu uso expire. La umshubo sikhala kuphela umshubo. Abayeza nje omaskandi kwimpucuzo ngoba befuza bayithole lento. Bakwazi bagqila zakhulu eThekwini beyiphethe lento le. Ngishilo kwenye ivideo ngathi ngifuna nalamanje ngisasho ngifuna abantu abawu10 abafuna ukungichallenge abathi Babu Dokotela yami induka ivuke. Ngicela bangifole njengamanje. Abawu10 ngibanike abazokhokha. Abawu10 awube ngiqala la sebe9 ithathe leyo yakho le. Sithathe sengiqalile kushuthi sengimnike lokuqala sebe u9. Abathi nje uzoyisebenzisa?
Akumina njalo lo bangathi. Yabuya. Kuqale yena manje. Sikusela abo-9 senginike lokuqala. Ngifuna ukunika amadoda athi Babu Dokotela ayi ngeke Babu Dokotela ngikhole into oyishoyo. Okunginike sihlabe ihlangana. Ngifonele manje uzoyithola. Uzoyithola ngeke edlala ihlulo umbhede ethi into lula nje buya nekhekhe lula nje kodwa wena seliyakuhlula usuyalibalekela. Madoda uza no 500. Uma kwenzeka mhlawumbe uthi uyifunta yamahhala uza no 500 ngikunike. Number it 0615382925 uzofonela umbongo eniqhawe ngcobo uzokunikezela siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ayesibheke la masithi you are too comfort now. This year might swallow you. Ubani lesikhuluma naye lapha? Ayi ngeke usurelaxe kakhulu. Usirelaxe yabona urelaxile sisiwami. Ingane yena 18 months lo muntu akasho lutho. Hayi umhluphe. Usho uthi Babu Dokotela ngikhulume nawe. Uthi ingane na 18 months manje nokazi usho ukuthi ufuna ukuya ekhaya. Ngeke sihlale kanje eGoli wena ungayile eLimpopo ukobona ekhaya. Ngeke lento ukuthi wena usukwazi ukufonela noma akusho ukuthi usuyile ekhaya. Usurelaxe kakhulu, and le ndawo isize yafudumala ntakuyona yakho. Kubantu abakhona abantu abahlala kuma rental properties baze baye bank boshintsha iaddress as if sekuyikwakhe. Ushintsha iaddress ngomqasho. Hayi urelax kakhulu. Angeke ngikhulume nabantu abathi Babu Dokotela. Ungathi ukhuluma nami cabanga sengirelaxe kakhulu. Lo nyaka uzokugwinya. Ngiyakutshela nje uzokugwinya nje. And seku obvious okuningi okwenzayo sekutshengisile ukuthi lo nyaka uyakudidisa. Usulandela ngemuva abantu. Usushiwe naye sengizobona kahle nyaka uzaba sengiboni sengisalela egamini. And we are too comfort. Mina I came to my resolution ukuthi I was too comfort as well. And now I'm rising up. But I'm rising up very fast. And I'm moving at a high speed. Kade ngidriver CLS 500. Ngisuka kuqala erobotini ngeke vese ungenze lutho. Suka kuqala ngoba ngikhathele ukurelax. I cannot tolerate this. And then if wena le jacket oyigqokile manje ucomfort ngayo, I think we are wrong. I think you are wrong. Ake njengamanje sikhuluma into honest. Awungibhekele uma ubuka le video. Uma usuvula ifoni yakho ubheke ibalance esefonini ukuthi ithini manje. Uma nje sekudlala le video uma uthatha ifoni yakho ubheke ibalance. Uma usungitshela le balance onayo ebhenki manje nje njoba uzobona le video. Engazi ukuthi uzoyibona. Ngitshela ukuthi ucomfort ngayo. Mina angizeli ukuzohlekisa ngabantu. I have to respect people but tell people the truth even though the truth sours. Ngicela ungisize. Ungibhekele nje iwallet ungayike kubalance. Thatha nje iwallet yakho bafu. Bese usuke nje ubashiye uyovula iwallet. Ucheck le mali la. This is supposed to be. Okay, asikiyeke lokho. Hamba uye efridge. Ungavuli vula la ku deep freeze. Ubheke ukuthi le nyama ela efridge iyona indawo oyidingayo. Ngoba bengizothi yemoto yena onayo imoto ngithi ufike ungishayelele ucheck lo petrol. Le moto ebengihamba ngayo mina ifull otherwise ku petrol. Ngifuna sisivumelana ukuthi we are too comfort. I'm not laughing at you. I am not challenging you. I want you to accept the challenge. Ukuthi indeed you are too comfort. Lama blocks owabeke lapha sezamile utshani ngobani? Ulokuthi ngizokwakha. No, we are too comfort. Start to move them. Wamove kuphuma amasele nenyoka lade sezakhela khona. Wamove. But useyakha enze usathana abe nomona, enze umthakathi abe nomona. Wamove. Kube sathi khonto yenza wamove. Nehlabathi lese bese simile utshani clean. Yeah, kube sathi khonto ezokwenzeka. Vuka ngesonto ayine uphithizela. Yini uyahamba yini baba? No, akube khona kube sathi khona isitha asingaboni ukuthi impande sezokuhlupha sezikubambile because impande zokuhlupha ziyashesha ukumbamba umuntu because ziyazungezela zikumbambe. Yes, sifuna lokho. And you are too comfort. Ngiyakutshela ke mina we are too comfort. We are too comfort if isekufika le boyfriend yakho efika ngeweekend ifika ilale kuze kuzobe iphuma intombini yayizolo. Wena ikubiza kuma wengane ithi iyakuthanda, it's not about sex, it's about la. Ukwenzisilima lo dodo uphuma endodeni. Ukwenzisilima uthi nje baby mina bengazeli ukuthi ngizolala, nabe ngifuna silale. Can't we just ukhathele kade bemshayela kwe VW ngemuva.
khathele goba ama-city laphana asezaba nomgodla shaya khona ukwenza slim ngisho ukuthi we are too comfort. Let's move together to 2023 but singayi sicobekile. Let's start to erect our power that were invested in us. And there is something that can happen. There is something that can happen. Ngifuna wena mfundisi njengamanje lesonto lakhe lingasenabantu. Zama nje ukuthi umama ekseni akakulungisele eli ngesonto lalela kahle. Akulungisele eli ngesonto ucela ingane uzazami zoshanela esontweni ukumuva itulo yonke into itulo bese alignwe kahle. As if kuzabantu musu uyaphuma eminyango. Ube ready ukuthi you are welcoming them. Bazothi hayibo kuvuliwe namhlanje esontweni. For the fact ukuthi bakubonile umusu usuke bayitshethini ngaphakathi baningi. Kanti wena wedwa noNkulunkulu wakho uyakhuluma. Uthi le ihlalo I'm praying for the souls they're supposed to be seated over here. I'm praying. Because stop being too comfort. We are too comfort. Hamba ufike ukukhulekela ihlalo. Lemphefumulo yokhulekelayo lemphefumulo ezoyibona isihlendla. Uyongikhumbula usumi phambi kwalayo ihlwelile. Uthi Babu Dokotela has said it before. This is it. Uphumele ngaphandle ulungise parking kungekho imoto ezayo. Cela umuntu uthi akakubiyele kahle akulungisele ngoba kuzopaka imoto. Indeed kuzopaka imoto. We are too covered. Usuri seve i-enemy, upoison we-enemy. Uyaspreada ngaphakathi uthi wena ukhathele wena uhlulekanga. Ngiyakutshela ke manje awuhlulekanga. Ngiyakutshela ukuthi awuhlulekanga. You can do it and you can do it now and you can do it with me. Babu Dokotela bawesizibojabulile siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la kulabantu aseberethayile emsebenzini ipoverty izinga lalo likhula kakhulu ngabe kudalwa yini lokho? Lento iyasabisa. I'm also closing to retirement, but I'm scared. I'm starting to shaking. I'm starting to vibrate. And sengiqala ukuba ne-insomnia. Mengibona abanye ozakwethu aseberithayile bephila le yampilo. Abantu abarithayile abanye sebehanjelwe nayingqondo. Sebekhohlwa nanokuthi bahlala kuphi. Athi konje address lapha ithini konje. Uzofuna ukufonela umngakho abuze ukuthi ithini house number sekhaya. Because of poverty, it has made them so much weak. We as society, we should not allow that. The system of capitalism is pushing people towards that stream. Yes, ukuthi laba bantu babe loyal to the core to poverty. Ngiyakutshela manje labantu abarithayile they come to me and we are born to ukukhuluma nalomuntu lona akanayisho ukuthi uhleli nawe Babu Dokotela. Uyambona ukuthi uthuka ngathi lo muntu ubona isipoke. Uqalaza nasemuvoda kho umuntu emva kwakhe. Abambelela etafuleni ngathi uzowa. Uyambona lo muntu uthi akekho comfortable because of poverty. Poverty yenza abantu babe nama mistakes. Ngiyazama ukubasiza abantu abarithayile. Ngapresent omunye la. Inamba ayishoya akayisebenzisa ukusebenza ayisakana nje ifoni. Kodwa kuyaqhubeka usho lona engabe usho Babu Dokotela ngasoyenza njalo ngicela ukuthi le phone singasesenzi email address nani ukuthi ngitholakala ngoba kodwa uyaqhubeka khona nobaba lo wesho lento ayina product amaningi la phone ayisebenzi anayi iphone ana phone nje poverty that does that engisho ukuthi hayi ngoba isilima poverty is swallowing people very fast. Ngithi mina ngiyacela and then nina enrithayile niyangisaba kanti angiyona into esatshwayo ake ufike uzovula isifuba ukuthi Babu Dokotela this is what I've got nansi into engizamayo ufike omunye la ukuthi bamnqamlele ngisho ikhebuli ayizamela ngayo and bamdipha more kwepoverty engisho ukuthi ake nifike ningibone we are not talking about izithwala ngeke sakwazi ukuthwala angeke uthwala ungenalutho ngithi akufike sikubone ukuthi sizokukhipha ngani kulena because I cannot tolerate to see people abarithayile bebhajwe kangaka kwenhlupheko and they are really struggling. Babu Dokotela wesizibojabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela kunabantu la Babu Dokotela athi umuntu ngiyafisa ukuthola isigubhu kodwa manje inkinga ngihlala ekhweni kumuntu ohlala ekhweni
angaba khona yini ama-challenges uma ngabe kufanele umnikeze isigubhu? Kunezinto ezinormal ekufuna nje sizibuke. Ekhweni is a sacred home. Yikhaya lakho eliyingcwele lapho umkakho ezalelwe khona. Kunezinto ongakwazi ukuzenza. Angilungise lokho. Ekhweni lakho awukwazi ukudla amagobongo khona. Ekhweni lakho awukwazi ukuphothula amagobongo ekhweni lakho, awukwazi. Manje thina we are so confused in a sense that ekhweni ungenza noma yini. There are things ongakwazi ukuzenza ekhweni. Awukwazi ukufaka isiphandla sekhweni lakho. Mefuna isiphandla ufuna uhamba usifale ekhabo ma ukungcono. Awukwazi ukuthi ekhweni lakho. Siyafuna ukukunika lento. Ngiyafuna ukukunika isigubhu. But ngine challenge ukuthi ngizokunika isigubhu uma usuyangi-insult. Uma usungibuyela namaphoyisa la ukuthi ngadla imali yakho. Kanti wena wadla amandla ami, wathatha isigubhu wazi kahle ukuthi uhlala ekhweni. Ungcono uhlale emqashweni kunasekhweni. Umqasho mina ngiyawuprefer noma ngingafela mina emqashweni ngiyawuprefer. And abantu abahlala emqashweni mina ngibasupport lapha abantu abanemizi yabo ngoba le mizi yabo amabond. Imizi yamabhenki laba sitsakela ngayo. Kungcono umuntu oqashile uyazi ukuthi icontract yakhe u30 days month to month. Noma yini mefuna ukushela ngashiya akaceli umuntu. Engisho ukuthi njengoba nithatha lezi zinto nje hambani noqasha. Ngisengabuza ukuthi njengoba wena umdala kangaka uhlala kini kuthini lekhanda? Ontanga bakho baqashile manje. Kodwa uhlele ekhaya uzudleli kushayisa namahloni. Yini lekushayisa namahloni? Uyafundisa ukuthisha uhlala kini. Hayi ngeke. Uzuneka inform yamaphoyisa kini. Kini uhola usebenza. Hayi no. Ufuna ukuthatha lezi zinto lezi. Sizokunikezela kodwa environment it counts a lot. Hamba uyoqasha sikunikezele isigubhu. Mina sengifike ekutheni ngizokunika isigubhu. Sekuzokunika ke nje isigubhu nje. Yonke ezosene ngikunike but ngishallenge ukuthi uhlale ekhweni. Lo 20,000 engithoza nawo isigubhu sejuvenile. Asilungise sipheleke le gama ijuvenile ayosho ukuthi iziboshwe incane. Nisho ukuthi abantu abasebasha. We infancy. Eyigubhini ufuna uqala ngaleza 20 asikudinga ukuthi jaha into ezinkulu ezingama-caliber. Thatha lesi kodwa manje ngishawe environment. Ngicela ukukunika isigubhu kodwa manje ngishawa ukuthi uhlala kuphi. Ubaba uDokotela baba esizwe bawujabulile ukuthi wozosithatha isigubhu ungitshele kodwa ukuthi uhlalaphi. Siyabonga. Sibonge Baba Dokotela. Ake sikhulume Baba Dokotela nge-casino belt namazinga nje or igaba zawo. Ake sikhulume nge-casino belt. Nansi into yakhona. It's 20,000 rand. Nansi into yakhona 20,000 rand. Le inehlo. You 30,000. Le ayifani. Le imivuka ivuswa nesipoki. Isipoki ozogayidwa yisona uma ukuthi uyodla imali. Ile sipoki lesi. Le sipoki lesi unendlela enixhumana ngaso naso. Lesipoki. Lento oyifake njalo le uyifaka 30 days musu uyayikhipha. La sikhuluma ngomuntu othi Babu Dokotela nginawo 30,000 ngicela unginike lesi kuba yihlo noma isigil. Nansi casino belt into abantu abathi bafuna ukuye casino banawo 30,000. Uma uthathe ka 30,000 ngicela ukuthi uzimisele ukuthi kungenzeka ufike ulala eThekwini. Yeka ukufika nomngani wakho. Ngoba nginazi nabafana nolala nikhuhlana embedeni nenzana. Nithi silande ibhandela ababudodela. Dodo ulande ibhandela dodela nenzani phambi embedeni abafana. Uthi usondela phela silande ibhandela dodela. Hayi nikhohlakele nina. Nanti ibhande kodwa ungenzi nomngane wakho ngoba kuzofuza ukuthi ubulale. And then sifuna ukuthi uyithathe lento ikwenze lento oyifunayo. Angeke sikuvumele ukuthi ube yilento iyona manje. Angeke sikuvumele lokho. Ubaba uDokotela boyisizwe bawujabulile siyathobeka. Likhona ibhande 20,000 sizokwenzela 30,000 sizokwenzela siyathobeka. Ubonga baba uDokotela boyisizwe bawujabulile. Umfana omuhle njengekhahla lomlungu umzulu kaMancengezi siyathobeka.